Ndawo zingane zakwethu ngiyathokoza ngomkhulu wasemakhosini ngondaba enhle exoxwa ngofakazi. Nayigamegame umfungela amadoda amakhulu. Yakhuleka ijaji Siminya sokugcina. No, ngithi ake nibingelele namhlanje lapha esigodlweni. Ngithi ngicela nje ukuthi ni-subscribe nina eniqalayo ukufika nokungena kule YouTube channel kamkhulu wasemakhosini, kodwa namhlanje sizawudila namaphupho. Inamba kamkhulu ushintsho 072 887 1995. Mkhulu wasemakhosini-ke uzongichazela amaphupho nje, ngizohlephula nje kancane ama-episode ngama-episode. So kusukela namhlanje landela impela, landelisise. Okay, ngizochaza nje abemahlanu. Elokuqala, uma ngabe uphupha icathulo ezindala, lokho kusuke kubika inhlanhla. Uphupha nje icathulo ey'ndala esezaguga, inhlahla leyo. Number 2, uma ngabe uzophupha uboniswa iy'cathulo ey'ningi, lokho kubika isifo. Isifo impela lokho ngane zakwethu. Number 3, uma ngabe uphupha iy'cathulo ezintsha, lokho futhi kusabika isifo esithize ngandlela thizeni. Bese siza la ekuthenini uma ngabe uphupha uboniswa lento ekuthiwa impuphu noma i-AC, zonke lezo zinto ey'kanjalo ey'ngane zakwethu. Lapho usuke uboniswa kakhulu isimo sento, kodwa eyinhlahla, idlozi lakho lihle kakhulu uma ngabe uboniswa izinto ezikanjalo. Sazoqhubeka-ke ey'ngane zakwethu namaphupho amakhulu, maningi kakhulu adingayo ukuthi achazwe. Okubalulekile-ke nokujwayelekile esingaku-eda nje ukuthi uma uphupha udla ebusuku, kusuke kukhona umuntu osuke ekudlisa ngephupho nangezikhafulo. Lokho ku-obvious, ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bayakwazi. Ongazi-ke namhlanje ngicela ukuthi makakwazi lokho. Ukuwuphupha uthingo lwenkosazana nokuboniswa embonweni wakho kusuke kusho amandla ezambulo asuke evele kuwe ahambisana nomhlahla, kodwa umhlahla bakho kufanele uzwe kanzima, kunitha ukuthi wena uze ugcine uzibona uba semandleni athize. Ukuphupha isimo sento eyisibuko njengalesi esivele lapha kumina kancane, kuyinto leyo esuke isho ukuthwetshulwa kwakho, ukuphupha woshaya lento ekuthiwa i-selfie. Lokho futhi kuye kuyisithwebulo esithize osuke sithwetshulwa kuwena, noma usuke uthwetshulwa kahle kusuke khona umuntu othwebula amandla akho. Zingane zakwethu kunjalo. Akukho nje okunye engisaza ukubala. Ibeni nibamba lana, sawuqhubeka kancane nje into lokhu ngithi hlephu. Ngiyathokoza. Namhlanje cishe ngizoshaya amavidiyo athi ukubambana isikhashana nje engisitholayo. Mkhulu wasemakhosini leyo ndaba exoxwa ngofakazi. Noyigamegame umfungela. Umafavuke njengedangabane. Nkunzi bayikakile abathakathi noma bakhunkuna. Number kuseyiyo 072 887. Please like, subscribe. Ngiyathokoza ndawo.